Bonke abangani bethu abahlanganyele nathi kumabonakude, uNkulunkulu uyanithanda, nami ngiyanithanda, nathi sonke siyanithanda. Namhlanje ukuvulwa kwale mvuselelo enkulu kokuhlengwa okungaphezulu kwemvelo sekufikile. Ngithi seyifikile. Izothinta impilo yakho, izoguqula impilo yakho, futhi namhlanje injabulo yamazulu izofika phezu komphefumulo wakho ngegama likaJesu. Baba, siyakubonga ngaleli hora. Siyakubonga ngalokho ohlela ukwenza kuyo yonke impilo. Nkosi, ngiyakhuleka ukuthi namhlanje akukho noyedwa ozolahlekelwa isimangaliso sakhe ngegama likaJesu. Amandla, ugcobo, ukubonakaliswa, izimangaliso zayo yonke inhlobo kuyo yonke impilo namhlanje ngegama likaJesu. Makube khona isiqiniseko kuyo yonke impilo ngegama likaJesu ngiyakhuleka. uNkulunkulu akubusise, ungahlala phansi namhlanje ngoba siqala. Lemvuselelo engukuhlengwa okungaphezulu kwemvelo, noma ngabe siyibiza ngani, ukuthintwa kuzofika empilweni yakho. Nginikeze u-ameni omkhulu wakulesi sifundazwe namhlanje ngoba siqala. Ngibheka uMatewu isahluko 6 uverse 9. Ungahlala phansi. uMatewu isahluko 6 uverse 9. Emva kwalezi insuku khulekani nithi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. uKristu, indodana kaNkulunkulu uqobo, wasifundisa ukukhuleka njengoba naye wakhuleka. Ngaso sonke isikhathi mayikhuleka wayibheka phezulu athi Baba, ekhuluma noNkulunkulu, uNkulunkulu umdali, uNkulunkulu onamandla wonke, uNkulunkulu umdala wensuku, uNkulunkulu okungaye zonke izinto ziyenzeka, uNkulunkulu ozobusisa wena namhlanje. Uzohlale ethi Baba, khona nathi sizokwazi ukuphumelela, khona sizoba nempilo, nokunqoba, nokubusa, namandla, nokunqoba ayenakho. Wathi uma ngabe nifuna ukuba nokunqoba okufana nalokho enginakho, khulekani njengoba ngakhuleka. Wabe sethi Baba wethu osezulwini, namhlanje ngikhuluma kuwe ngomthombo ongahluleki wokuhlengwa okungaphezulu kwemvelo. Singaba kanjani nokuhlenga okungaphezulu kwemvelo? Ungaba kanjani nokuhlenga okungaphezulu kwemvelo? Sibuyela emthonjeni, umthombo, umsuka, umdali, umthombo wokuhlengwa okungaphezulu kwemvelo, futhi akekho omunye kodwa uNkulunkulu uBaba. Ingakho athi Baba wethu osezulwini. Kwabase-Efesu isahluko 1 ngifunda uverse 3. Kwabase-Efesu isahluko 1 uverse 3. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Lowo umthombo wensindiso, umthombo wokuhlengwa, umthombo wemangaliso, umthombo wemangaliso, umthombo wazo zonke izinto ezinhle lana emhlabeni, yonke into enhle empilweni yakho. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu, osibusisile, ubusisiwe ngokuza nje, ngokuthi ulindele nje, ngokwazi nje ukuthi kunoNkulunkulu ezulwini onamandla onke, onokunqoba konke, kunoNkulunkulu ezulwini, ukuthi ngazo zonke ngaye konke kuyenzeka. Ngokwazi nje lokho ubusisekile, osibusisile
hayi obabusisile. Kunabantu abezwa abanye bethola izibonakaliso, bethola ukuphulukiswa, bethola ukuhlengwa, abanye bethola lokho abakulindele empilweni zabo. Kodwa manje igama lakho liyabalwa namhlanje njengalabo abazoba nezibonakaliso zemangaliso zamandla kaNkulunkulu. Igama lakho likhona, igama lami likhona lapho, igama lami likhona lapho. Osibusisile ngazo zonke izibusiso zikamoya ezulwini kuKristu. Ngikhuluma kuwe njengoba ngishilo ngomthombo ongaphumeleli wokuhlengwa okungaphezulu kwemvelo. Ngizoba nokuqala, okwesibili, okwesithathu, bese imvula yezibusiso zizoqala yehlele phezu kwakho. Okokuqala, iphuzu lokuqala, amandla kaBaba wethu osezulwini. Amandla kaBaba wethu osezulwini uselapho ngenkathi uJesu Kristu ayekhuluma. Baba wethu osezulwini, ngaphambi kokuba uJesu Kristu afike ezulwini, Baba osezulwini, emva kweminyaka eyinkulungwane embili uKristu esehambile waya ezulwini, uBaba uselapho ayekhona. Baba wethu osezulwini. Okokuqala, amandla kaBaba wethu osezulwini. Okwesibili, izethembiso zokuphulukiswa kwakhe okukhethekile. Izethembiso zokuphulukiswa kwakhe okukhethekile. uBaba ufikile manje ngikhuluma nothize lapho. Ngithi uNkulunkulu usefikile ukuba azokhetha namhlanje. Angeke wazi ngoba uthe angaze ngibe nokukhethekile lapha nalaphayana, ngihlale ngilahlekelwa, kodwa namhlanje okukhethekile kuzofika kuwe kuqhamuka ezulwini. Namhlanje izibonakaliso zizofika kuwe ziqhamuka ezulwini. Namhlanje uthando lukaNkulunkulu ngaphezu kokulindela kwakho zizofika kuwe ziqhamuka ezulwini namhlanje ngegama likaJesu. Okwesibili, izethembiso zokuphulukiswa kwakhe ezikhethekile. Okwesithathu, okukhethekile kokukhonza kwethu ndawonye. Okokuqala, amandla kaBaba wethu osezulwini. Umbuzo uthi, ngoba uJesu uNkulunkulu ekumema, ebuka, ebesethi namhlanje ngifuna ukomisa zonke izinyembezi zakho, ngifuna uxazulula zonke izinkinga zakho, ngifuna ukunakekela impilo yakho, ngifuna ukukunika impilo entsha, ngifuna ukunika impilo entsha ngaphezu kwamaphupho akho, ngifuna ukukunika yona namhlanje. Bese uthi ngiyabonga Nkosi, kodwa into eyodwa kufanele uyazi ukuthi unamandla kangakanani lo nkulunkulu okumemayo, ngoba uyakumema namhlanje. Futhi nazo zonke izinkinga ezingixazuleleki empilweni yakho, namhlanje usuku lwakho lesixazulule. Futhi kanjalo unamandla kangakanani uNkulunkulu okumemayo. uBaba wethu osezulwini, amandla kaBaba wethu osezulwini. Buka leli vesi kuJeremiya isahluko 32. uJeremiya isahluko 32 verse 27 uthi, bheka ngingujehova, bheka ngingujehova. Uma ngabe uhlale uhamba, angeke ume ulinde ngokulindelekile ukuthi ubone. Kunabantu abahlale behamba, abanaso isikhathi sokuthi babheke amandla kaBaba osezulwini. Kodwa namhlanje uthi yima kancane, ungabi ophuthumayo, ubheke amandla
kaNkulunkulu, lawo mandla azosebenza empilweni yakho. Yonke intaba izosuswa namhlanje. Uma ngabe unenkinga obulokhu ubaleka uya lapha nalaphana, uya phezulu, uya phansi, uya kude, kodwa isixazululo asikaze sifike. Yima, bheka uthi ngingu, hayi ngingu, hayi ukuthi ngizoba, uthi nginguJehova uNkulunkulu wenyama yonke. Makabongwe uNkulunkulu. Leyo nyama enomdlavuza unguNkulunkulu wayo yonke inyama. Leyo nyama leyo uSathane ayiguqulile wayihlukumeza unguNkulunkulu wayo yonke inyama. Leyo nyama esicishe yafa, esiziyanuka, unguNkulunkulu wayo yonke inyama. Impilo izofika kuleyo nyama. Amandla aqhamuka ezulwini azofika kuleyo nyama. Bese buza umbuzo, kukhona okungahlulayo na? Bengicabanga ukuthi uzophendula. Isimo sakho ngabe silukhunini kuNkulunkulu? Impilo yakho eqinile, ukuhlupheka kwakho, ukuhlushwa kwakho, izimfiso zakho, yonke into ophupha ngayo, umndeni wakho, ukuthula engqondweni, ukuthula emphefumulweni wakho, ukujabula nentokozo, nako konke ukuhlushwa nguSathane, nazo zonke izinto uSathane azilethe empilweni yakho, emndenini wakho nasemzimbeni wakho, ukuthi uNkulunkulu ayisuse. Ngabe ikhona yini into uNkulunkulu emehlulayo na? Uzokwenza namhlanje. Buka uverse 17. Nkosi Jehova, bheka, wena wenzile izulu nomhlaba ngamandla akho amakhulu. uJeremiah ukuphendula umbuzo uNkulunkulu aye nawo, ikhona yini into engehlulayo na? uJeremiah wabesethi, ngibheka zonke izinkanyezi uzenzile zonke, ngibuka ilanga ulenzile lona, ngibuka inyanga uyenzile yona, ne wabe usuku khothenga laphana, kuhamba endleleni yakho, akukho nokukodwa okuwayo. Uma ngabe ugcina ilanga, inyanga, izinkanyezi kanye nolwandle, uma ngabe ugcina konke lokho iminyaka eyizigidi, nayo yonke into oyenzile, Nkosi, ngamandla akho amakhulu, ulule kuyo yonke into isandla sakho, ayikho neyodwa into ekwehlulayo. Empilweni yakho namhlanje ayikho into elukhuni kuye. Emndenini wakho namhlanje akukho nokodwa okwehlulayo. Uthi, angithandi indlela engiziphatha ngayo, bengilokhu ngizama ukuguqula, ngihlale ngenza, ngifuna ukuthi ngibe owesilisa olungile, wentombazane olungile, owesifazane olungile, umyeni olungile, unkosikazi omlungile, umuntu ohlala emphakathini ongcono, nongcono kuyo yonke indawo. Sengizamile ngazama, namhlanje uNkulunkulu uzokwenza. Uthi ayikho into elukhuni kwimi. kumahubo isahluko 62 ngifunda uverse 11. Amahubo 62 verse 11. uNkulunkulu ukhulumile kanye okwesibili, sengimzwile lokhu ukuthi amandla angawakhe, amandla kaNkulunkulu, amandla azoguqula impilo yakho ibe ngcono kaNkulunkulu, amandla azoletha injabulo enhlizweni yakho, ukumamatheka emlonyeni wakho, amandla kaNkulunkulu, amandla azokususa emgodini akubeke phezulu entabeni yokunqoba, enjabulo nokuthokoza. Lawo mandla kaNkulunkulu uzokunambitha yini namhlanje? Uzokwazi yini namhlanje?
Ngabe uzoxhumana yini nalawo mandla namhlanje? Buka lokhu sibheka kuMateyu isahluko 19 uverse 26. Kodwa uJesu Kristu wabheka bona labo wabesethi kubo, ngabantu lokhu akwenzeki. Ngifuna uqale ucabange manje ngabantu. Susa loyo N sukusu N. Ngami lokhu akwenzeki. Cabanga ngezinto osuyitholile zingenzeki empilweni yakho. Uyalaphana, angikwazi. Uyacaca, angikwazi. Ugijime, angikwazi. Ima, angikwazi. Ngoba hayi iqolo lami linenkinga, angikwazi. Idla ukudla okuhle, angikhoni. Lala, angikhoni. Uthola abantu bathola izinto eziningi empilweni zabo zingenzeki. Ngami lokhu ngeke kwenzeke. Hayi kuphela ngami, ngisho nabantu bonke, abantu wonke umuntu ongizungezile, lokhu akwenzeki kodwa ngoNkulunkulu. Kusho umemeze, ngoNkulunkulu zonke izinto ziyenzeka. Akukho nokodwa uNkulunkulu akwethembisile ukuthi uzokwenza angeke akwenze namhlanje, uzokwenza namhlanje. Qala ucabange ngazo lezo zinto ezingenzeki empilweni yakho. Uzamile, abantu bazamile, bathola lokho kungenzeki. Kodwa namhlanje izinto ezingenzeki zizokwenzeka empilweni yakho. Izinto zizokwenzeka empilweni yakho. KuLuka isahluko 1 uverse 37. KuLuka isahluko 1 uverse 37. Ngokuba akukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu. Ngabe ngimzuleni amen. Ingakho silana namhlanje ukuba sizikhumbuze ukuthi uNkulunkulu ungumthombo wokuhlengwa okungaphezulu kwemvelo. Ngiyajabula kanye nawe ukuthi namhlanje ukuhlengwa kwakho sekufikile. Ukuphulukiswa kuwe, ukuhlengwa kuwe, insindiso kuwe. Izinto ezingenzeki zizokwenzeka namhlanje empilweni yakho ngegama likaJesu. Ngibona umama lapho ebheka indodana yakhe ngoba leyo ndodana inenkinga. Bebelokhu beyisa lapha nalaphana, ayikho into asebengayenza. Namhlanje isixazululo sakho sesifikile. Ngibheka othize ezibheka, buka isimo sami, buka inkinga yami. Useye lapha nalaphayana, asikho isixazululo. Ngiyakuhalalisela namhlanje ngoba ulapho namhlanje isixazululo sakho sesifikile. Buka iphuzu lesibili lapho. Buka iphuzu lesibili lapho sibheka izethembiso zokuphulukiswa kwakhe okukhethekile. Izethembiso zokuphulukiswa kwakhe okukhethekile. Ukukhetheka namhlanje. Ayikho into ezoma phakathi kwakho nokubonelelwa kwasezulwini ngegama likaJesu. KuJeremiya isahluko 33 verse 3. KuJeremiya isahluko 33 verse 3. Ngibize mina, yingakho emva kwentshumayelo sithi ungahambi, ngoba intshumayelo isitshela izinto uNkulunkulu angazenza. Uma ngabe sima bese siyabiza kuye, bese imangaliso ziyaqala zehlele kuwo wonke umuntu. Ngibize, ngiyakukuphendula. Ngabe uNkulunkulu uzokuphendula yini namhlanje? Ngempela ngabe uNkulunkulu uzokuphendula yini namhlanje?
uzophendula umkhuleko wakho. Ilokho akushilo unguNkulunkulu, angeke aqamba amanga, usinikezile isithembiso sokubonelela kwakhe. Ngibize, ngiyakukuphendula, ngikutshengise izinto ezinkulu nezifihlekileyo. Buka uverse 6. Uverse 6, bheka, ngiyakuletha impilo nokuphulukiswa. Ukuletha kusuka ezulwini, ukuletha kuwe. Futhi uzoba nakho namhlanje. Ngenkathi sisho sithi egameni lika Jesu siyakhuleka, lokho kuphulukiswa kuzofika kuwe lapho ukhona. Bheka, ngiyawuletha impilo nokuphulukiswa. Ngibelaphe, hayi kuphela umuntu oyedwa, bona bonke. Bangaki? Nonke, bonke, sonke. Kuza kuwe namhlanje. Ngithi kuza kuwe namhlanje. Bheka, uthi ngiyakubalapha, ngibambulele ukuthula nokulendeka okuningi. Uma ngabe insindiso ifika, ukuthula kaNkulunkulu kuzofika enhlizweni yakho, ukuxolelwa kuzofika, ukuhlulelwa kuzonyamalala, bese lapho uzohamba nenjabulo yensindiso kaNkulunkulu, ngoba uyazi ukuthi iloko kukhetheleka uNkulunkulu akuthumele kuwe, uzokhombisa wena. Buka u-Isaiah isahluko 57. U-Isaiah isahluko 57. U-Isaiah isahluko 57 uverse 18. Ngizibonile izindlela zakhe, ngiyakumphulukisa. Ngizibonile izindlela zakhe. uNkulunkulu sekubonile lapho ukhona. Ukuphi? uNkulunkulu usekubonile lapho ukhona. Bonke labo abakumabona kude, laba abasemsakazweni, abakusenkundleni zokuxhumana, uNkulunkulu usekubonile lapho ukhona. Uthi ngiyakumphulukisa, ngiyakumhola, ngimduduze yena nabamlalelayo. Uyakubuyisela aduduze, induduzo izofika kuwe. Uyazi, kuzo zonke lezi imvuselelo uNkulunkulu ubelokhu ebusisa abantu ngenduduzo abayidingayo empilweni zabo, emndenini yabo, ngisho emphakathini yabo. Kwakukhona lo mlisa omncane esifundazweni saseRiver. Isimo sakhe besilokhu kuyisimo sokudumala emndenini, ngoba indodana yabo uRichard Owoche waye nokungaphili ekhanda, ukuhlanya kwangempela. Abazali babengakhoni ukwenza lutho, kodwa imvuselelo yafika, njengoba isifikile nakuwe namhlanje. Bese sakhuleka, emva komkhuleko lokho kuhlanya iminyaka ewu-12, yonke into yanyamalala. Induduzo yafika, induduzo yafika, ukuhlengwa kwafika. Ngingakukhombisa yini isithombe sakhe? Buka lokhu. Ngahlaselwa umoya wokuhlanya, ngangihlanya iminyaka ewu-12. Ngathola ukuphulukiswa kwami ngenkathi umfundisi uKumuyi efika eKhalaba. Lena indodana yami, lokhu esengidlule kukho ngenxa yakhe, angifuni noyedwa adlule kukho. Sengihlupheke kakhulu ngenxa yakhe.
Ungacabanga ngomuntu omdala kangaka ngingathokozi ngenxa yakhe, kodwa ngihlupheka ngenxa yakhe, bengihlupheka ngenxa yakhe. Angeke ngize ngikhulekele ngisho noyedwa umama, njengoba umbona wayengakhona ukuhlala imzuzu emhlani, uzolokhu ezulazula. Ngimbuza ukuthi ingani ungahlali phansi, uthi kukhona into engangivumela ukuthi ngihlale phansi, ifuna lokhu ngihamba. Ngenkathi ngisenkundleni ngakhuleka emva kwentshumayelo, wathi asibeke isandla sethu lapho sinenkinga khona. Ngabeka isandla sami ekhanda lami, ngabuyela ekhaya, ngalala. Kwathi seku-4 ekuseni intathakusa, ngangifuna ukuyochama, ngase ngahamba ngiye etoilet. Mangabe ngibuya etoilet ngavala umnyango, ngalala. Ngaphambi kuba ngazizwa into ngathi yangiphakamisa, ngabe sengisukuma, ngabheka ukuthi khona into ekhona, ngangabona lutho. Ngabheka isikhindi engangisigqokile, ngabona ukuthi mhlambe khona igundwane langena, ngaphinda ngalala. Ngesonto ekuseni ngathatha isinqumo ukuthi ngiphume futhi ngiyochama. Ngabona igundane elifile liwe phansi. Sukela ngalelo langa ngathola ukuphulukiswa kwami, ngilokhu ngilungile, ngiphulukisile, ngihlengekile. Makadumiswe uNkulunkulu. Othize lapho makadunyiswe uNkulunkulu. Ukududuzeka kuwe, ukududuzeka ebantwaneni bakho, ukududuzeka emndenini wakho ngegama lika Jesu. Lawo mandla alana namhlanje, futhi azosusa zonke izinkinga zakho nayo yonke into ngegama lika Jesu. Buka uMark isahluko 16, sifunda uverse 15. Wabe sethi kubo, hambani niye kuyo yonke izwe njengoba senza manje, ngalezi imvuselelo zikazwe lonke, kuzo zonke izizwe lana kule ndawo, nakuzo zonke amadolobha nasemaphandleni kulesi sizwe sethu eNigeria, nakuzo zonke izizwe lana eAfrika nangaphesheya kwase-Afrika, yonke indawo. Hambani niye kuyo yonke indawo nishumayele ivangeli kuko konke okudaliwe. Buka uverse 16. Uverse 16, okholwayo iloyo uwe namhlanje. Ngithi unguye loyo namhlanje okholwayo ababathizwe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Ngiyakhuleka ukuthi angeke uzube ingxenye yalabo abazolahlwa, angeke ngibe ingxenye yalabo abazolahlwa. Uzosindiswa. Ngithi uzosindiswa. Uverse 17, lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Ngenkathi uphindela ekhaya namhlanje, izibonakaliso nezimangaliso zizokulandela. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo, izimangaliso zizokulandela ziye nawe ekhaya. Ukuphulukiswa kuzokulandela kuye nawe ekhaya. Ukuhlengwa kuzokulandela kuye nawe ekhaya. Egameni lami bayakukhipha amadimoni, bashumayele ngezilimi ezintsha. Uverse 18, bathathe izinyoka. Kusho ukuthi bazozithatha baziphose kude. Uma bephuza okubulalayo akusoze kwaba nangozi. Bayakubeka izandla phezu kwabagulayo, kuzokwenzakalani? Nesandla sikaNkulunkulu sizoba phezu kwakho namhlanje, kuzokwenzakalani? Uzophulukiswa. uNkulunkulu uzofaka ubufakazi emlonyeni wakho. Bese siyatshelwa kuverse 20. Kuverse 20 uthi, kepha
bona baphuma bashumayela ezindaweni zonke. Inkosi isebenza nabo yonke indawo lapho bashumayela khona. uNkulunkulu wayehamba nabo ngaso sonke isikhathi beshumayela. uNkulunkulu wayehamba nabo. uNkulunkulu uhamba nathi namhlanje, uqinisekisa izwi ngezibonakaliso ezilandelayo. Amen. Asize kwiphuzu lesithathu manje. Sekufikile okukhethekile kosizo lokuhlanganyela naye. Okukhethekile kosizo kokuhlanganyela naye. Ngenkathi siza namhlanje ngifuna ukuxhumanisa noBaba wethu wasezulwini, ukuxhumana noKristu, ukuxhumana nabakholwayo bangempela. Okukhethekile sinakho kokuhlanganyela kosizo lokuhlanganyela nabanye. KwabaseKorinte bokuqala uthi uNkulunkulu uthembekile. Namhlanje uNkulunkulu uthembekile. Ngenkathi sikhuleka namhlanje uNkulunkulu uthembekile. Okungaye nabizelwa ekuhlanganyeleni nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. Ngenkathi uza uhlanganyela nenkosi, izinto ezinkulu ziyenzeka. Futhi namhlanje ngenkathi uhlanganyela noNkulunkulu, izinto ezimangazayo zizokwenzeka empilweni yakho. Kunekhathi ngenkathi siza emhlabeni, seza nenkinga ethize, sazalwa naleyo nkinga. Kodwa ngenkathi siza sizohlanganyela noma sihlanganyela nomdali omkhulu nonaye amandla akhe asasebenza ngisho namhlanje, lezo zinto ezinkinga nalezo zinto ezingqinamba isazalwa nazo, ngisho nalezo zingqinamba zizonyamalala. Kwenye imvuselelo esasinayo kwakhona umntwana owazalwa nolimi olwahlukene. Kwakungathi kukhona isilonda esikhulu noma ukuvuleka okukhulu. Uma ngabe umntwana evula umlomo, kufana nokuthi umgodi omkhulu emlonyeni. Baya ezibhedlela, beya lapha nalapha. Kodwa ngenkathi bexhumana nokuhlanganyela noNkulunkulu, ngenye yezimvuselelo, ngenkathi sibiza igama likaJesu Kristu, ngaleso sikhathi leyo nto umntwana ayezelwe nayo wathola ukuphulukiswa ngaleso sikhathi. uNkulunkulu wethu unguNkulunkulu omangazayo. Futhi namhlanje ngikuletha ekuxhumaneni naloyo uNkulunkulu onamandla onke. Awuthi ngikukhombise lo mntwana ngaphambi kuba ngiqhubeke ngikhombise umndeni, ngaphambi kuba ngiqhubeke ngikukhombise ukuthi yini eyenzeka kubo. Uqonde ukuthi lawo mandla, leso simangaliso silana namhlanje, sizosusa lezo zimanga lezo inkinga namhlanje. Igama lami uThubulo Habathi. Ngibonga uNkulunkulu ngalokho akwenzile kwindodana yami. Wazalwa nokuvuleka okukhulu emlonyeni. Uma ngabe edla kuvele kuphume ngekhala, uma ngabe ephuza kuphuma ngamakhala. Sesizame konke, siya ezibhedlela, siya kuyo yonke bengasinikezi imphumela ephumelela. Saya kwimvuselelo, emva kwemvuselelo sesikhulekile. Labo abagulayo emva komkhuleko sabuya sezekhaya. Emva kwalokho wayeceleni wabona ukuthi lokho kuvuleka sekuvalekile. Samemeza, sadumisa uNkulunkulu ngalokho asekwenzile empilweni yakhe, ukuthi akasenawo lo mgodi. Ngibonga uNkulunkulu ngalokho akwenzile, wakwenzela yena futhi.
Mayibongwe inkosi. Ngithi kuwe namhlanje mayibongwe inkosi. Isimangaliso sakho namhlanje mayibongwe inkosi. Uxhumana namazulu noNkulunkulu namandla onke mayibongwe inkosi. Isikhathi sakho sesifikile manje. Isikhathi sami sesifikile. Ngibheka othize lapho isikhathi sami sesifikile. Futhi namhlanje uNkulunkulu uthembekile ngoJesu Kristu uzoxhunyaniswa noBaba. Uzokuletha okuxhumanweni lolo donga olukwahlukanisile izono zakho, ukulahlwa kwakho, okuhlukanisile noNkulunkulu. uNkulunkulu uzokususa lokho namhlanje. Uzoxhumana kanye naye. Uzothi uyindodana yami, uyindodakazi yami, ngikuxolele. Ekuxhumaneni noNkulunkulu izimangaliso zizoqala zehlele empilweni yakho. Esikwenzayo lokhu siyafulathela izono zethu, sibheke uNkulunkulu sithi Nkosi ngiyaxolisa ngazo zonke izinto ezimbi engizenzile kamuva, kodwa manje ngoba ngifulathela ngiyacela uxolo kuwe, bese uNkulunkulu uzoxolela. Ngikhuluma nobani lapho? Uxolelwa nokuthula kaNkulunkulu kuzogcwaliseka empilweni yakho lana kulesifundazwe saseKwara. Amen. Amakhanda agebisiwe namehlo avaliwe. Amakhanda agebisiwe namehlo avaliwe. Lesi isikhathi sakho sokuthi uxhunyaniswe noNkulunkulu othembekile nokukhethekile kukaNkulunkulu. Lesi isikhathi sakho ukuthi uthi yebo Nkosi ngiyeza, yebo Nkosi nginikela impilo yami kuwe, ngiyafulathela izono zami, ngibheka kuwe uba ungixolele. Amakhanda agebisiwe, amehlo avaliwe. Uma ngabe uza kuNkulunkulu njengamanje ufuna ukuxolelwa nguye, ufuna ukuthula emphefumulweni, ufuna ukuxolelwa, ufuna ukuba asuse zonke izono wake wazenza, khona uzoba nokuxhumana naye. Noma ngabe ukuphi, phakamisa leso sandla. uNkulunkulu akubusise lapho ukhona. Tshela uNkulunkulu lapho ukhona ngenkathi uphakamisa leso sandla. Nkosi ngiza ekuxhumaneni nawe namhlanje. Nkosi ngiza ekuxhumanweni nawe namhlanje. Yonke indawo lapho ukhona, kwesokunxele, kwesokudla, phambili, ngisho nangemuva, yonke indawo, kumabona kude, kumsakazweni, kwinkundla zokuxhumana, noma ngabe ukuphi, ngiyayifulathela izono zami futhi ngifuna ukuxhumana noNkulunkulu onamandla onke. Ngidinga ukuxolelwa nguye. Phakamisa leso sandla sakho. Uma ngabe uphakamisa leso sandla, sukuma ume ngezinyawo. Awunamahloni ukuxolelwa nguNkulunkulu. Awunamahloni ensindiso kaNkulunkulu. Awunamahloni ekuzeni ekuxhumaneni noNkulunkulu wamazulu, noNkulunkulu wasezulwini. Phakamisa isandla sakho ume ngezinyawo. Ngekathi uma ngenyawo, tshela uNkulunkulu uthi ngiza kuwe, ngiyafulathela izono zami. Tshela uNkulunkulu lapho ukhona, ngidinga ukubonelelwa nguwe, ngidinga ukuxolelwa nguwe. Tshela uNkulunkulu lapho ukhona, ngiyazi ukuthi unguNkulunkulu othembekile. Awufuni ukuba ngibhubhe, ufuna mina ukuba ngisindiswe. Ngixolele Nkosi, unginikeze umusa wakho ukuba ngiqhubeke ngiphile ekulungeni. Ngidinga usizo lwakho, ngisize Nkosi. Angeke azangaphumeleli uNkulunkulu othembelile. Mutshele uthi ngiyabonga. Mutshele uthi ngiyabonga. Ngiyakholwa izono zami seyixolelwe. Ngiyabonga. Umphefumulo wami usindisiwe. Ngiyabonga. Ngiyakholwa manje senginokuxhumana noBaba wami osezulwini. Ngizokhulekela manje. Sukuma ume ngenyawo Baba, egameni likaJesu. Ngikhulekela zonke izidalwa zakho manje esezingabantwana bakho, sebafulathele izono zabo, sebephendukile ezonweni zabo, bafuna umusa wakho nokubonelela, nokuxolelwa, nokuqiniswa. Ngiyakhuleka ukuthi uzokwenza kubo njengamanje ngegama likaJesu. Baxolele
banikeze ukuthula kwakho, banikeze insindiso yakho, uqinisekise injabulo yensindiso empilweni zabo ngegama likaJesu. Nkosi, banikeze isiqinisekiso ukuthi manje sebezile ukuba baxhumane noBaba wethu osezulwini. Mayibongwe inkosi, ngegama likaJesu ngiyakhuleka. Amen. Sekwenzekile. Ngithi sekwenzekile. Abaluleki bethu balapho bazochitha imizuzwana emfishane kanye nawo bafuna ukuthatha imininingwane yakho khona sizokwazi ukuthi uzile exhumaneni noBaba wethu osezulwini, usutholile uxolelwa futhi usuyitholile insindiso kaNkulunkulu. Sibiza umfundisi wethu wakulesi sifundazwe ukuba sihole ngaphambi kuba ngibuye ngizokhulekela ukuba sithole ukuhlengwa okungaphezulu kwemvelo kuwo wonke umuntu. Woza uzothola ukuxhumana noBaba wethu osezulwini okhethelekile, okhulu kakhulu, ukhethekile manje, ubaleke kakhulu kuNkulunkulu, ezingelosini ubalekile. Abaluleki thatha amagama abo, izinamba zabo namakheli abo, ubanikeze leso sipho uBaba wethu asilungisele bona. Phakama ume ngenyawo uzilungiselele, khuleka ubuzilungiselela, ulethe lokho okufisayo kuNkulunkulu, ulindele ukuba aphendule umkhuleko wakho. Uma ngabe ephendula umuntu okude kakhulu, khuleka uxhumane noNkulunkulu. Isimangaliso singafika noma ngabe kuphi, e-USA, e-Asia, e-Germany, e-China, e-India, e-Australia, yonke ingxenye yomhlaba. uBaba wethu lana manje, wamukelekile Baba. Othize lapho mayibongwe inkosi. uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu wamandla, lawo mandla azofika phezu kwempilo yakho njengamanje. Ngabe kukhona yini okumehlulayo uNkulunkulu na? Izinkinga zakho zizoxazululwa, ukugula kwakho kuzonyamalala, okungenzeki kuzokwenzeka. Uyababona laba bantu izinkinga zabo zaxazululwa ngokubiza nje igama likaJesu Kristu. Namhlanje ekubizeni igama likaJesu uzophulukiswa. Ungacabangi ngabanye abantu, cabanga ngawe. Noma ngabe ininkinga awuboni, awuhambi, unomdlavuza, unama nayiphi inkinga, lesi isikhathi sakho semangaliso. Emva ko-amen omkhulu uzozibheka, uzothola ukuthi sekwenzekile. Ukuphi? Udinga isibonakaliso, ukuhlengwa, ukuphulukiswa, amandla abonakaliso, ukubonelelwa, izimangaliso. Phakamisa isandla esodwa, ubeke esinye isandla lapho unenkinga khona. Baba, egameni likaJesu, siyakubonga namhlanje ngoba siyazi uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu owenza izimangaliso, uNkulunkulu ongeke azange aphumeleli. Nkosi, ngenkathi ngithumela amandla akho kuyo yonke impilo yabantu njengamanje ngegama likaJesu, ngiyakhuleka Nkosi ukuthi ngoba uthembisile ngenkathi wasikhumbuza ukuthi unguNkulunkulu wayo yonke inyama, ngawe akukho okungenzeki. Siyakhuleka ukuthi kuzoba nokubonakaliswa kwalawo mandla ngisho namanje ngegama likaJesu. Thinta wonke umuntu manje, phulukisa abagulayo njengamanje. Lawo mehlo angaboni nyayala mawavuleke ngegama likaJesu. Ukuhlanya makunyamalale ngegama likaJesu. Ukuba ishosha, ukushaywa, isifo sohlangothi, ngiyayala makuphulukiswe ngegama likaJesu. Umdlavuza, umfibroid, ukukhula, isifumbu, ukuvuvukala kwenyawo, konke lokho kukhula ngiyayala ukuba kususwe ngegama likaJesu.
Nkosi, ngiyakhuleka zonke lezo zinto ezihamba emzimbeni uzonikeza wonke umuntu ukuhlengwa okuphelele ngisho nangalesi sikhathi ngegama likaJesu. Izifo ezingalapheki njengomdlavuza, isifo sephepha, maziphulukiswe ngegama likaJesu. Nkosi, ngiyakhuleka yonke indawo njengamanje lana kule ndawo nakumsakazweni nakumabonakude nayo yonke indawo lapho abantu behleli bodwa emndenini wabo endlini zabo mhlampe emabandleni, yonke indawo bonakalisa amandla akho ngegama likaJesu. Khulula bonke ababoshiwe, hlenga abacindezelwe, nqamula zonke izibopho, bulala amsebenzi kaSathane, ukubonakaliswa kwezimangaliso namandla kuyo yonke indawo njengamanje ngegama likaJesu. Kuqinisekisa isibonakaliso, qinisekisa amandla akho, qinisekisa ukuphulukiswa kwakho, qinisekisa ukuhlengwa kwakho yonke indawo, ukumemeza kobufakazi ngegama likaJesu siyakhuleka. Amen. Sekwenzekile. Ngithi sekwenzekile. Zibheke noma ngabe yini obungakhona ukuyenza ngaphambilini, isibonakaliso sakho sesilapho. Kwenze uzobona izinto ezingenzeki sezenzekile manje. Akekho umuntu ohambayo njengamanje. Hlala lapho ukhona, amandla kaNkulunkulu empilweni yakho adumiswe noma ajatshulelwe namhlanje ngegama likaJesu.